Umqeqeshi we-Kaizer Chiefs uKhalil Ben Yosef uthe iqembu alinazo izaba ngokuhluleka kwalo ukuthola amaphuzu amathathu emidlalweni weBetway Premiership bedlala ngokulingana neChippa United eNelson Mandela Bay Stadium eGqeberha ngolwesithathu. iChiefs idala amathuba amaningi kodwa yahluleka ukwasebenzisa. uBen Yosef uhalalisele iChippa ngohlelo oluhle kanye nomoya wokulwa. Mayelana nezakhe utshela iSuperSport TV ukuthi kumele baqhubeke nokusebenza ukuze balungise inkinga eqhubekayo yokuhluleka ukushaya igoli uma sebefinyelela esigabeni sokugcina senkundla. Njengamanje iKaizer Chiefs isendaweni yesihlanu isele ngamaphuzu amahlanu ku-Orlando Pirates hola phambili ngemuva kwemidlalo engu-12. Banethuba lokunciphisa lelo gebe libe ngamaphuzu amabili ngokunqoba bebhekene neTuks Galaxy ngesonto. Njengoba iPirates izobe imatasa nomdlalo wamanqamu eCarling Knockout ngomgqibelo, kodwa kaMakhosi kumele athuthuke kakhulu ekushayeni amagoli ukuze agcine inselelo yesicoco enengqondo. iChiefs isashaye amagoli angu-13 kuphela emidlalweni engu-12 ye-Premiership okuhlanganisa nokuhlula i-Orbit College ngo-4-1. uBen Yosef uphinde waveza ukuthi kuwumsebenzi wethimba labaqeqeshi ukulungisa lamaphutha nomsebenzi wabadlali ukuthatha izinqumo ezifanele esigabeni sesithathu sokugcina. Umgadli weKaizer Chiefs uFlavo da Silva uqale umdlalo wageja ithuba elingcono kakhulu esombeni sokuqala evuthe ngabaselwe phezu kwebhali ngemva kwebhola ebeligotshwe ngu-Asanele Velebayi. Ngesombe sesibili unozinto eChippa uDumsane Msibi uhlenge kahle uNkosingphile Ngcobo walibeka eceleni ibhola ebeligotshwe ngumduduzi Shabalala ongene ebhalini. Ngokuphambene nokuhlasela kwayo, iChiefs ikhombise ukuthuthuka kwezokuvikela kule sizini, isangenelwe ngamagoli ayisithupha kuphela kuPremiership emidlalweni engu-12. iPirates kuphela esadedele amahlanu enerekhodi elingcono lokuvikela.